Sanibonani babukele emakhaya. Lo engikhuluma naye lo phambi kwenu u-Anda owakhoza uhlasi. Ngihamba nesipho sethu. Sanibona mfethu, igama lami nguSipho Sethu Ngandlovu. So sinilethela our first episode. So ibizwa ngani? Unprepared interview. Unprepared interview. Yes. Ubaniko interview omunye lapha Yimi sikamama. mfethu. Ngizobe ngi-interview le ndoda ukuthi hlangana kanjani, sazana kanjani. Basuba neminye-ke imibuzo engizoyibuza nje phakathi kwe-interview. You know, ukuthi kanjani ube unprepared. Sizobona phakathi. Kulungile mfethu, asivele sibathathe sibabeke ukuthi mina nawe sazana kanjani ne? Ngizoqala ngonyaka mina. Ubani uzosho usuku. Kusakhumbula ngene yabo. Mina kanye bafethu kana lo andakhoza sahlangana khona la sikhona njengamanje e-University of KwaZulu-Natal la esahlangana khona ngo-2019 ne? 2019 March. Angisazibulenge ngibumuntu wesifazane ngikhumbula eso but funny enough iyona le ndawo sasila. Yeah, aboma usubone nje ngeke uzuboneke phela la but sasikuleleni sila nje mawuphuma la icile bayazi abafundi abalife ngakufica lapha yami ngisho ukuthi kwakwenzakalani angisenkingeni but-ke inkinga sishiyeke namhlanje yabo namhlanje sizongena but yeah and then njengamanje sina 7 years esiphila nayo lensizwa lo 7 years even sometimes kuyenzeka ukuthi ube kude ngibe kude yeah kodwa whenever we get opportunity siphinde lapha njengoba sinje njengoba that is why ngilande wena ungifundulile our friendship is unbreakable ngamanye amazwi yabo bona befese kade nangaze buka lo muntu camera nje kuyahlupa sengibaleke ngabona ukuthi ayikho le nefanele ngigcine ngivelile kwi camera yabo okay asikho ke lapho yeah let's be ready for unprepared interview. What is an unprepared interview? Ngiyadlala. So ni ready angithi ngoba boys ba ready noma ni ready okay yeah all right yini oyikhumbulayo noma uyithandayo usakhula? Okay uma ngithi deja vu yami ne ebuncaneni bami ngikhumbule lapha noma ngathanda the moment lapha ngisengane sidlala uMasigcozi uMasigcozi owethuke noMasigcozi ngisho ukuthi mhlambe wawunobo professional phakathi yabo unjani uMasigcozi professional okay la chazele uyabo mina owethu uMasigcozi kwakudlala uMasigcozi kube khona ama competition kanjani competition kwakhona abayosisi abadala nabaphoto babethu ukukhula ababevele bathi hey this is time for competition wozani nizocula okay sishayisa ulayini ke yes acula umuntu aqeda ngifike nami ngicula kodwa ke into eyenza ukuthi mina le moment le ngiyithanda ngabane I was always getting position 1 kunomlaleli kunomuntu oyibuzayo ukuthi uSipho Sethu behamba nge-wheelchair uMasigcozi phela nami emanikhula nidlala nezingane kunemidlalo edlalwayo wawuyidlala kanjani? Angeke ke uzukholwe you won't believe yeah uma ngase njena ngikubalele emidlalo nje engidlalile mina actually almost yonke emidlalo mina ngidlalile ngihamba nge-wheelchair but ke that time i-wheelchair yayingekho angidlalela mina ngokwami yabo wenze njani? hey uma ngicabanga nami futhi I can't believe ukuthi kanjani okay angazi noma ngingakubalela la mhlawumbe emidlalweni angibalele mhlawumbe nje 3-4 uzimningi kumimningi kakhulu noma sifuna nje u3 lejwayelekile okay uyabona lapha yathi la sidlalile yabo sidlalile uMagaropa ubungithola inqathi ubungithola hayibo amangende ubungithola
U-13 ubungithola, Arisgogo ubungithola. Ukubhula ukuyobhula imbiba. Wembiba iyo uyamazi. Ubungithola. Imabulu ubungithola mina. Ngathini ufihla bhandi. Lokuthi uyashisa. Uthola ibhandi ushaya ubhaca umuntu. Bembethi mina ngidlalile yonke imidlalo. Namanje uma ngase kuthiwa mhlawumbe ngiyanikeza i-opportunity ukuthi mhlawumbe ngidlale lo mdlalo le. Yiphi uthanda kakhulu mhlawumbe ungathi uma manje sithi asudlala nje kusasa noma manje imuphi ungaqala ngawo? Imebuli. Qhumi nesikari. Ispin top. Amangente uyakwazi ukudlala amangente? Hayi lutho mina ngifike mina into engangiyidlala sidlala mhlambe ngoba imayibhuli ngoba nebhola ngingasho nebhola but lokhu kudlala amantombazana hayi angiyabanga nezibhadela ukuthi ngidlala. Cha uyazi ukuthi yini into eyayenza ukuthi thina sidlala. We grew up in a community ehlangene. Oh udonki Ya udonki ya. Udonki one. Donki one. Sasibaningi sisi ingane amantombazane siningi sonke sasidlala sonke yonke engiyikhumbulayo. Oyikhumbulayo lento comment section akasho. Udonki. Noma vele abhale nje lo mdlalo wena awudlala esakhulu. Noma esakhulu miningi kakhulu ukuthi iminyaka sengibuye ukuthi miningi kakhulu. Kulungile. So kunomuntu ofundayo noma ukuthandayo ukufunda. Yep. Asiqale sibeke imfundo ibaluleke ngani? Imfundo ibaluleke ngani? Okay, engingakusho akuningi kakhulu kodwa nginako okuncane. Okay, ukubaluleka kwemfundo ngisho ukuthi imfundo ikupha ama-opportunities. Yeah. Ama-opportunities afana nani njengokuthi uma usathe imfundo asike sithi uyasuka ekhaya uze la e-university njengoba mina nawe sikhona njengamanje. Unikeza opportunity ukuthi ufunde ukwazi ukuzimela. La akekho umuntu okugadayo uwena. Uma kuphela into endlini you are responsible for that. Ngingasho ukuthi i-education yokunikeza leyo opportunity leyo ukuthi ukwazi ukuzimela. Okunye i-education okwenzayo ikunikeza ukuthi ihlakaze umqondo. I-education ikwazi ukukunikeza i-information ongakaze wacabanga ukuthi iyokunikeza. I-education ikwazi ukukunikeza izithombo ongakaze ucabanga ukuthi uyoke uzicabanga. The last one which is very important. I-education uma umuntu ofundile uba disciplined. Okay, good. Uma umuntu ofundile ngoba ufundile always whenever you are disciplined. So you clear into okay Ngisho kanjalo nje. Isemqini iqoqekile. Kanjalo. So futhi ukucula kwakho nje ukuthi nendlela ama competition futhi uqala kwakho ukucula nje bese wazi umuntu oculayo uthini noma abantu abaningi bawazi umuntu oculayo futhi kwaqala lapho noma singathi ubani mhlawumbe umuntu wobukela kuyena role model yakho wazokwenza noma into oyazi uvela ukhule nayo ngaphakathi. Okay, ngingasho ukuthi the opportunity ukuthi mina nabafethu nabodade bethu sidla nomasigcozi. Bang-engage ukuthi bakhohle ukuthi usipho sethu une-disability angimele mhlawumbe sidlale nayo yabo. I would like to take that opportunity ngoba iyona opportunity le eyanginikeza i-opportunity ukuthi ngirealize ukuthi okay I can sing. Babengeke baze bangichoose nje formal ukuthi hawu opposition one njalo opposition one by giving me that position ilapho abangivula khona amehlo ukuthi okay I can sing. Ngoba khona into etshalekayo kuwena ukuthi oh wow. Kwakhona into etshalekayo and then futhi ke nakukhuleni ngami vele kena ngikhule isikhathi esiningi ngisele opportunity yokuba ngedwa. The time ngiba ngedwa kukhona i-role model yami
umama Rebecca Malope yabo. Hawu, budlungudle. Ngingasho ukuthi ewe Africa. she inspired to be the person that I am when it comes to music industry. Okay. Ngoba kuningi engingakusho ngayo but nje okuningi uma ukwazi ukubona lapha ekhaya noma ukwazi ukulalela you can say this person is inspired by uDR Rebecca. Mawucula I think yini ngisho khona ukuthi engathi mangikucula ngendlela ucula ngayo ngathi ulokhuzana uculiso wakhe uRebecca. Nini manje? Ya, ngiyakhumbula usho but-ke ngifuna ukuthi ngiculusa kwakhe ngicula ingoma ezimnandi njengani? Ya, yabo. Njengani? Okay, so kulo nyaka yini ufisa uku-achieve? Okay, yini engifisa uku-achieve? Kulo nyaka nje. Ngiyibale noma ngizibale mhlawumbe kanje. Ake sibale nje sibanikeze 3. Sibaphe 3. Ezibalekile nje ufisa uku-achieve kulo nyaka nje ubuzophela njengoba sesiyiphanda ndawo nje. Okay. Okokuqala nje kulo nyaka ngifisa uku-achieve i-masters yami le ngiyenza njengamanje. Okay. Ngiyafisa ukuyi-achieve kuwona lo nyaka. Okay. Isifiso sami. Okwesibili ngifisa ukuqedela ukwakha lapha ekhaya njengoba umuntu akha yabo. Okay. Ya, ngifisa ukuthi ngiqede bese kuthi okwesithathu ngifisa ukuphila impilo yeqiniso yabo. Angisho ukuthi ewe ngiphile impilo engalena iqiniso, so ngamanye amazwi ngifisa ukuziphilela mina iqiniso, ngingaphilela abanye abantu, ngikhohlwe mina ukuthi ngiya-exista kulo mhlaba because of ngingasho ukuthi if you have a kind heart you tend to forget yourself and unaka abanye abantu yabo. Those are the 3 goals mina engifisa ukwa-achieve. Ama-goals amahle. So i-stress-ke usimanage kanjani? Gatsheni. When it comes to stress, okay. Uyakholelwa kuqala kwi-stress? Because khona abantu abangakholelwa ezintweni kanjalo ukuthi hayi into izindaba ye-stress uma wenziswa kanjani kanjalo. Yabo, ngiyakholelwa kwi-stress because I have a fragile heart. Okay. Yabo, uma une-fragile heart ulimala kalula. So abantu abangalimali, abantu engathini mhlambe angazi ngabachaza kanjani. Mina I am a caring person, angikwazi ukungalimali yabo. So which means ngiyakholelwa kwi-stress ukuthi kuyinto ekhona. Indlela lena engi-overcome ngayo i-stress mina, I focus more on what I do the best. Kanjani la? For example nje na uma ngine-stress mina njengoba mina ngi-hustler. In order ukuthi ngiphume lapha kwi-stress kumele ngihustlishe more ukuze ukuthi kusasa uma ngibheka uSipho Sethwayizolo ngisho ukuthi no, uSipho Sethwayizolo akafani nalo wamanje. It's how I win the stress. It's how engibuyisa khona umqondo wami ukuthi ngenze into ezongisa phambili. Ngikhohlwe izolo lami. It's how I overcome stress. Yabo. Okay. Yini ndoda? Ndoda. Yo, what a question. Yini ndoda? Ngokwami indoda ngayichaza kanjani? Indoda mina ngingayichaza as ngezenzo noma ngama-characteristics, ngoba ukuchaza igama lethi indoda lilodwa nje ungaliqhathanisi namuntu okunzima yabo. Ngingasho ukuthi ewe indoda umuntu, ngingasho ukuthi umuntu mina igama elithi indoda ngingalipha umuntu o-responsible
for example nje kanjani na oba responsible kanje okay ukuthi umuntu mhlambe like umuntu responsible for umndeni wakhe ingane zakhe Okay. owaziyo ukuthi okay I have a family in order ukwenza lo mndeni ukuthi ufudumale I'm the one who shall be responsible for that ngoba kunomehluko phakathi kwendoda nomfana. Okay. Yabo ama-characteristics omfana awabadefine a person who is called indoda yabo. Okay. Ngingasho ukuthi even ama-characteristics like kunama-characteristics of being a boy. Umdala kodwa umuntu. Kuyenzeka ukuthi ube mdala ngeminyaka but ama-characteristics akho nje ngathini ungabi nenhlanhla okuba nama-characteristics of becoming a man yabo. Ngingasho kanjalo ukuthi indoda is defined by ama-characteristics okumele iwathole izenzo. Okay. Angazi noma ngichazile. No, ngiyazwakala ngizona angeke ngifaka ukuthi 2 cent wami ngizobe ngufaka ngelinye ilanga. Umuntu wesifazane. Yini umuntu wesifazane? Ngingasho ukuthi ucishe kufane. Ucishe kufane but no sincamashi. Okay. Ukuthi angifuni ngathini idlulele ngoba kuzothiwa kuzothiwa ngikhuluma ngomuntu wesifazane okanje ngobani ngiyamthanda yena umuntu okanje yabo. Mase Ukhona yena nomthandayo vele. Khona phela for example nje a decent woman is my favorite. Decent woman. Okay. Is my favorite. Angifuna ngena into details. Okay, ukuthi Ngobani ngizomchaza kanti khona omunye umuntu obukile emakhaya ongenawo ama-characteristics asike simbambelana. Noma ke senze njena ke isiphi isiluleko ongasithola nje empilweni yakho ukhule ngaso esikusebenzelayo ungasidlulisela komunye umuntu futhi. Engisikhumbulayo mina sisodwa ziningi kodwa ngizabalela isodwa. Okay. Esahlezi sishiwe ugogo ethi mntana ubohlonipha until uzobe mdala. Even usumdala ungayilahli inhlonipho. Whenever la uyakhona inhlonipho akube isinkwa sakho. Wayezathi ugogo wami mina inhlonipho iyona eyokuvulela iminyango evaliwe. Azangenzele i-example ukuthi angeke uze uvulelwe umnyango if mhlambe you are rude. Yep. Who can open the doors if wena ukuhlaza olalela umuntu? Yebo. Iyona into ke mina ke engayithatha kulesa salukwazi lesela ukuthi noma ngingathiwa ngikuphi nginabantu abangakanani no-age angiyihloniphe ngoba uma ngihloniphe ngine-opportunity yokuzazi ukuthi who I really am. Yabo. Isona sifundo lesinganikeza sona. Who are you? Who are me? Ubani wena? Who are you? Nawe kulo mbuzo. Noma sibabe sibancishe. Sibabamba nge-episode elandelayo. Asibabambe ku-episode elandelayo yabo. So cause this question I do not want to lie. This question. Yebo. If you can ask nje umuntu ebukele la who are you? Who are you? Ungachazi ngamagama ukuthi wena ubani. Ungachazi ngama-characteristics akho. Uthi nje who are you? Who are you? Yabo. Yebo. Sizwa kaNdlovu. Angazi uzivala kanjani but sinokuthi ikhanthe. Okay. So this is our first episode
ebesinawe lo nani namhlanje i-episode ebesenza nomfaka mlilo ayandakhoza my friend hawu my friend gatsheni. Alright, babukele emakhaya asibambe la i-interview yethu yanamhlanje. Ngiyazi kuningi engifuna ukwazi ngale nsizwa yabo. Kwi-episode elandelayo ngiyathembisa ukuthi sizoqhubeka sidocumente izinto yabo ezinye nesiyazi kabanzi sithole nje nezinto eziningi ngale nsizwa ngami nangale nsizwa nami ngisazo yabo kube khona okunye khona nje kakhulukazi le nsizwa uSipho Sethu leo ufaka mlilo and then futhi because yabona uma kukhona mhlambe ofisa ukwazi ngami ungabhala ku-comment section comment section mhlambe sesosike noma sibuye for the next episode simondule laphaya abantu abafuna yabo osebaphendula asike sithi namhlanje bekuyimina uAyanda Khoza bethe uGatsheni sobuze sobuya bunyathi yebo.